Sanibonani yanibingelela omkhulu wasemakhosini indaba elixoxa ngofakazi negeme kumfungela nganzakwethu. Ijaji lejaji isiminye sokugcina no imina nganzakwethu ngithi nje ake sizobheka le picture yami ayikho kahle. Ithanda ukuphuphisa lezi zinto engiyigqokile ngathi bekufanele ngithi kuyiklina kahle before uzolokhuza la. No nganzakwethu, please do make sure ukuthi uyasubscribe wena osuke ubukela na ivideo kamkhulu wasemakhosini indaba elixoxa ngofakazi. Wena kakhulukazi oqalayo nqa ukumbona umkhulu wasemakhosini ekhona noma sakaza la bukhoma ku YouTube channel yakhe. Into engifuna ukuthi ke sikhulume kakhulu kwengane zakwethu ile awusize ungibambele la, ungibambele kulo obekade efuna uchazelwa ngejazi elino green kwa left white kwa lokhuzana kwesokudla. Indaba yakhe ihamba kanje mntamkhulu. Ijazi elisuke kanjalo specifically white usuke uqukethe imimoya ngemoya kakhulukazi kusuke kunesidalwa esuke sisidala ngabe isalukazi esihamba phambili lapho esasuke siqoqa isinto sezinto ezithi zisuke sithinta inkonzo nesuke zithinta ubungoma kakhulu. Kodwa futhi kukhona umuntu olikhehla onobunyanga kakhulu ngala kuwena kwesokunxele ugreen white usuke uzawumisela kanjalo. Asingaboni umuntu esebuza njalo vice versa ngoba kusho ukuthi ithunywa kuyizona zihamba phambili ilezi ezithola ukuthi esalomuntu omdala osuke ehamba phambili kuwena. Kuyahlukana ngathi noma kuba mhlawumbe ugogo wakho noma umkhulu wakho ngoba kuyashiyana ukuthi lona liphi idlozi elidala lisuke linikeziwe noma leso sithunywa esisuke sinikeziwe simbathiwe la amandla okusabalala noma esembethe umhlaba wonke noma inglozi embethe umhlaba nezulu emhlabeni wonke ngoba kuyisimo esikanjalo. Kodwa bese kuthinta kakhulu laphana ku green ngapha okusho ukuthi lapha kahle kahle usukuphahliwe abantu ababili njengoba nawe usukuphahliwe imindeni. Angazi isona zibe isidala zakho sona sihamba phambili kenze ube isidala sakho malume kenze ube isidala sakini. Kodwa labo bantu nawe uyohlukaniswa nawe egazini lakho. Kulabantu abasuke bebuza namavideo funeke nazi nalokho ngiyohlezi nje ngokusho nganzakwethu. Ibambe nje lapho kakhulu ugxile kakhulu wazi into zakho kuphela uzoba umuntu engazuthi kodwa kuqala uboniswa kakhulu emaphusheni into zakhe eziningi kodwa uhlupheke kakhulu emoyeni nasentweni esuke zizokuphathisa nje abantu abasuke bephathwa emoya kakhulu. Siyathokoza ke ngane zakwethu. Ngise ngisho ke le moya abantu abasuke beneziphiwo zika moya singakhulumi ngoba phela abantu sesike sakhuluma ngemoya ku live ayisolo. Ngisho le moya abantu abasuke beneziphiwo basuke behlushwa yiyona. Ngiyathokoza ndawo wengane zakwethu khulu wasemakhosini indaba exoxa ngofakazi. Ngiyathemba izwanalisa lenkulumo uma ukuthi ayanelisekile ngizobuya futhi ngichaze nje kahle senginesineke nami. Ngiyathokoza ndawo camagu makhosi. Amen.